Sinamukele kuhleleni nithanda kakhulu. Namhlanje sivakashela endaweni engasentsimbini lifestyle efolweni. La sihlale khona phansi nomkhulu Mkhize wasichazela kabanzi ngezigubhu nezigubhu zakhe ukuthi zisebenza kanjani. Sanibonani balandeli, ngiyasabanibonana nibalaleli, udokotela lo baba Mkhize osendaweni zasentsimbini ngasentsimbini lifestyle ngasefolweni. Namhlanje nginilethe la esigodleni sami ngizonitshengisa indaba yezigubhu. Yini isigubhu? Isigubhu yinto eyenza ukuthi umuntu acebe. Isigubhu yinto eyenza ukuthi umuntu athole imali esheshayo. Isigubhu yinto eyenza umuntu ogembulayo akwazi ukuthi ahleze wina njalo abe nemali. Namhlanje ngizonichazela ngezigubhu zami. Lesi nisibonayo isigubhu somdlebe. Lesigubhu somdlebe sidla amafutha omkhovu. Lesigubhu lesi somdlebe awusithathi mawuzazi ukuthi awenzi kahle. Mawungenzi kahle awusithathi mawuphuza utshwala. Ngoba imigomo yala inzima kakhulu. Awusithathi mawuthanda abantu besifazane noma uthanda abantu besilisa. Ngobani lesigubhu lesi asifuni ukuphazanyiswa. Kungenzeka ukuthi uthatha lesigubhu lesi umuntu wamantombazane. So abantu besifazane uthola ukuthi ulwana nomuntu wesifazane akakutsheni ukuthi wakhipha isisu okanye unesinyama. Lesigubhu lesi asihambelani nalezo zinto ezikanjalo. Umuntu wesifazane wakhipha izisu. Lesigubhu usuthatha lesigubhu lesi asihambelani naloko. So uqala ugeze kuqala mangiqeda ukugeza bese uthatha lesigubhu uzazi ukuthi umuntu onjani oqonde ngoba imigomo yakhona inzima kakhulu. Lesi isigubhu sani sesadawana. Lesi isigubhu sesadawana sidla amafutha enkosazana. La mafutha lawa enkosazana namafutha omkhovu awuwatholi endaweni labantu abathi banazo. Uwathola la ekhaya ngoba ngisuke nginele lesigubhu ngisuke ngazi ukuthi leyo mafutha nginawo. Kungenzeka ukuthi uyawafuna lawo mafutha uyowalanda abantu abaningi bayokwenza isilema bathi amafutha omkhovu amafutha esadawana ungakwazi kuba njani mhlawumbe akusiwona. Lesi isigubhu sesadawana. Isadawana ke usithele esandleni uthi usihlikihle ulise eglobini iglobe iyahlihlisa. Ekhombisa ukuthi lana amafutha enjani esadawana. Noma ngikuthiwa ngikunika lesigubhu uyasibona nawe uma ungena nasekhaya ekhona ingane ezincane ingane ihluphe ikhala ukuthi hayi khona into engene nayo ekhaya enjani engahambelani nezingane. So lesigubhu lesi sesadawana isigubhu sesadawana esidla amafutha enkosazane. Lesigubhu futhi naso awusithathi umuntu othanda abantu besifazane noma umuntu olento ophuza kakhulu utshwala. Ngoba kuzokwenzeka ukuthi usithathe kanti imigomo yakhona fa wenza umgomo namhlanje. Uvela udake utshwala ukhohlwe ungawenzi umgomo. Siyaqala ke lesigubhu siba njani siyashaya. Uthola ukuthi abantu abaningi zibashawe izigubhu ziyaphantsha yini imigomo abayilandeli. So lesigubhu lesi awusithathi uma ungeke uzulandele ini imigomo yakhona. Bese kuba isigubhu lesi sedlozi. Mangikhuluma ngesigubhu sedlozi kungenzeka ukuthi ekhaya idlozi lasekhaya usuliklinile. Khathi usuliklinile idlozi lasekhaya usufuna ukuzolanda le izigubhu ke lezi zokuthwala. So lesi sigubhu lesi ngikunikelani sona ngoba usukuyithatha zombili ngisuke ngikunikela ukuthi idlozi iqala fa uqale ulikhave iqala. Ngoba abantu balandeli izigubhu lezi mawuzothatha isigubhu enyangeni uthatha isigubhu somdlebe vele sinemigomo yakhona enzima. Mawufa manje fanele ufe uyohlanganela nomndeni ekhaya. So abantu abaningi baye bathatha izigubhu zentwalo umuntu akhohle umndeni uthi usazofa aye ngaleni. Futhi umcebo wakho akufunakala ukuthi umuntu uthathe isigubhu umcebo wakho uhambe nawo uphele. Unezingane uzele. Futhi umuntu uthatha lesigubhu lesi uprotecte idlozi lokuthi uma ufa wena izingane zakho zikwazi ukuthi ziqhubeke nengcebo yasekhaya. Ziqhubeka kanjani ke izingane nengcebo yasekhaya? Idlozi sisuke siliprotectile ngalesigubhu lesi. Ukuze wena mawuhamba izingane zakho zikwazi ukuhlabela inkomo, ukwazi nawe ukuthi ube unomzane ekhaya noma ube umama ekhaya. Ngoba baningi abantu abalanda izigubhu uthothi ulanda izigubhu sihambile useyabuya manje usefuna ukuzokwenzela izinto usehluphekisa izingane ekhaya seziyahlupheka izingane ekhaya isazi zizokwenza njani. Kube isigubhu lesi sokubulala. Lesigubhu sokubulala kukhona abantu emsebenzini uthothi unesikhundla emsebenzini unamathende.
So kukhona abantu abanjani abakuhlukumezayo abafuna ukukuphazamisa emsebenzini wakho. So lesigubhu lesi esokubulala, bese esokubulala lesigubhu awusithathi naso mawazi ukuthi wena awuhambi kahle. Bese awuhambi kahle kanjani? Asimfuni umuntu ophuzayo naso. Asimfuni umuntu onabantu besifazana abaningi. Asimfuni umuntu othanda ukulala nabantu besilisa isikhathi esiningi. Ngoba lesigubhu sifuna ukuthi ukuze kusona uhlelekile. Ukuze mawuzosebenzisa ubulala umuntu sikwazi ukusebenza mesithi thina 3 days noma sithi 2 days. Akwazi lo muntu lo uthi okuphazamisa emsebenzini mawumbulala lo 2 days kubi wona. Lesigubhu lesi esokubulala awusithathi mawunjani mawuzazi ukuthi umuntu obhabhabalayo. Bese ngiba nesigubhu la, lesigubhu lesi isigubhu samabutho. Bese sithi isigubhu samabutho adonsa imali. Lamabutho lawa adonsa imali kanjani? Kukhona abantu abadlala iCasino. Kukhona abantu abathanda ukugembula kulezi zinto mabhola. Kukhona abantu abathanda ukugembula kulezi zinto zamadayisi. Lesigubhu lesi amabutho lawa alanda imali. Lamabutho adlani? Adla ukalakateni lesigubhu lesi. Awadli nami imapha amafutha. Lesigubhu sisenzeleni sisenzele kulabantu laba abasabayo ukuthwala. Ngoba kukhona abantu abathi ukudotsa Mkhize thina siyakusaba ukuthwala lokhu okunemgomo eminingi. Lesigubhu asinayo imigomo but esokugembula kodwa sidla amafutha ani ukalakateni. Bese kuba isigubhu lesi samabutho ashayayo. Bengithi mina amabutho ashayayo kukhona abantu abayizangoma abathi bona Mkhulu thina siyasebenza sigadla wabani kodwa asikufuni ukuthwala sifuna nje thina isigubhu samabutho ashayayo. Lesigubhu lesi uyakwazi ukuchela ngasegcekeni sigade ebusuku. But into osenza yona lesigubhu lesi before ngikunika sona ngiyakutshela ukuthi qala uqhume eqala khona umuthi eqala ngikunike wona oqala uqhume ngawo. Lo muthi lo mawuqhuma ngawo sisuke sifuna ukuthi lamabutho lawa kube uwena ozoshintsha mawuchela ngasigcene noma ubethela ngaso. Khona abantu abathi yazi umama wakabani nobaba wakaba akalali. Uhleze intanta ebusuku egade umuzi wakhe. Kusokwala amabutho lawa esuke sikunike sona lesigubhu lesi. Sengiqedile ngegubhu. Kukhona abantu othola ukuthi balande igubhu ezinyangeni. Athi umuntu Mkhulu ngalanda isigubhu enyangeni thizeni lesigubhu lesi asikaze sikhahlele noma lesigubhu lesi Mkhulu sakhahlela kancane sasesama angazi manje simiswe yini sakhahlela manje bengithi ngiphinda mumva ubaba lo ngasatha kuyena noma umama lo ngasatha kuyena usewadlule emhlabeni. Lezo igubhu lezo siyakwazi ukuyivusa. Siqale sicheke eqala sihlole ukuthi leso sigubhu leso wawenzelwe kanjani. Kungenzeka ukuthi wawenzelwe ngomdlebe. Wangakutshena ubaba thizeni noma inyanga thizeni ukuthi lesigubhu ngikwenzele ngomdlebe. So lesigubhu sesiyahlaba ekhaya. Siyahlaba kuphela asikwazi ukuthi sidonse ngoba ade sidonse. Sesiyasicheka ke leso sigubhu ukuthi sasenziwe ngani bese siyasikhuphula. Mawufuna ukusilahla sesihluphe kakhulu ekhaya usufuna ukusilahla. Siyakwazi futhi ukusicheka leso sigubhu leso ukuthi sasifakwe ini noma isigubhu somkhovu. So sesifanele sisikhiphe kanjani ekhaya. Isigubhu ke lapho awukwazi ukusilahla isigubhu senyanga. Ngoba leso sigubhu leso sinemgomo eminingi ngoba le mimoya le iyakwazi ukuhamba iphinde ibuye ekhaya isizohlupha ekhaya. Leso sigubhu mawufuna ukusilahla uyamfonela udokotela usho Mkhulu lesigubhu nganginesigubhu ngifuna ukusilahla sesingivalela izinto zami. Okanye lesigubhu ngifuna Mkhulu usiphakamise. Uyakwazi ukumfonela uMkhulu uthi Mkhulu lesigubhu ngicela uzongenzela sona. Siyakwazi futhi ukusiphakamisa okanye sisilahle makuthiwa umuntu akasekho okanye noma usakhona akasayibambi ifoni. Siyithimba sikhulume nomama uMadlamini othole usizo kumkhulu Mkhize nangogogo. NguMadlamini endaweni yaseMbumbulu emahlabathini. Ngaqala ukugula ngisafunda isikole nginokufa kokuwa. Bathi ngahamba endaweni eziningi ezinyangeni eziningi
zahluleka ukungisiza. Ngize ngoNkulunkulu ngahlangana nomunye wangiyalela uDr Mkhize olangaphesheya, wathi engangisiza nangempela ngaya kuyena. Ngabe ngiqamba amanga akusekho kungiphethe kulesifo sasingiphethe sokufa kokuwa. Ngangiwa kwathi ngilele ngahamba ngaya etoilet ngawa. Nginesifo sokuwa sangiqala ngisafunda isikole. Kodwa ngokwazi uDr Mkhize wakwazi ukungisiza, sengiphila saka, angisenalutho. Wabona nokuningi ke engangakwazi ngakuthola lapho engangakwazi. Usiza kakhulu uMkhize, kahle umthandazi. Sesimbiza ngoDr Mkhize ngoba uyabasiza kakhulu abantu. Sesambiza ngoDr ngoba uyabasiza kakhulu abantu. Unosizo kakhulu ebantwini. Usesindisa abantu abaningi. Siyababona bafika nezinto ababonga ngazo, ngisho nanemoto qobo sesibone ngamehla bebonga ngayo. Umuntu osizayo kakhulu endaweni yakithi. Ngingambona imdelele ngazuthi uyingane usamncane kanti uqukethe elikhulu. Abantu uNkulunkulu oyehlela kuyena wamsiza kakhulu. Unamandla amakhulu. Ngambona emncane kanti ngendlela osebenza ngayo ngangingakholwa ukuthi ngiyosinda ngendlela okwangiqala ngakugula, kodwa sengiyaphila ngimqabavu manje. Sanibonani, udokotela lo baba Mkhize obizwa ngoSiphamandla Mkhize eintabeni zaseMlazi le ngasentsimbini lifestyle umuya ngasefolweni. Igama lami bese ngishilo ukuthi uSiphamandla wakaMkhize. Ukusebenza noma ukungena abantu abadala kwangena ngina 13. Ngikhonza phansi kwebandla lenkululeko yamaKristu ngaphansi kwababa Mkhize uBishop. So lokhu kusebenza abantu ke umsebenzi wasekhaya ngoba noma wami ongizalayo uyisangoma. Ngangenwa mina ukuthandaza, ngaphinde ngangenwa yikhwama zikaMkhulu wala ekhaya uMazilinja. uMazilinja kwakumkhulu owayelapha kakhulu ebulala elapha. Uyena Mkhulu owaphinde wangena uma wami ongizalayo. Ngase ngehlikelwa yithunywa lezi engisebenza ngazo. Nginebandla ke la ngikhonzisa khona, kuyagcwala nje, ngumthandazi, ngiphethe ibandla lesithelo sika Jehova ngaphansi kukaBishop ubaba uKhehleleza abaningi abamaziyo ke. Ngiseyintabeni zasefolweni. So umsebenzi lo wedlozi wangena kakhulu ngisemncane. Nasesikoleni ngiphinde ngilento ngihlupheka ngiprofethela nothisha ngibona nezipoke ezingekho ngitshethi izipoke mina kanti abantu abadala ababengibiza kulolu bizo lolu labantu abadala. So la ngiyalapha kakhulu, ngiyasiza ngokumsamo. Ngiyazi abantu abaningi bake bathi bayasiza ngomsamo kodwa bengasizakala. So mina lana ke izinto ziyenzeka esontweni, ziyenzeka esigodlweni, ziyenzeka. Ngisuke ngibasiza kakhulu abantu ngokomsamo, ngibageza, ngisusa amathunzi amnyama, abantu abanamathunzi ngoba namathunzi ayazenza izinto ukuthi zibe emnyama. So la ngitholakala khona ke ila ekhaya la ngisebenzela khona. Ngizocela ukushiya inamba zami nje. La inamba yokuqala engitholakala kuyona is 084 093 17 59 084 093 17 59. Esibili 084 096 78 37. Gogo wathi uNkulunkulu wena kukhona ingane kodwa ekhaya yentombazane kodwa egulelwe ingane encane. Wathi uNkulunkulu thina singaze silande udaba sithi ake sibuze sithi lo mntwana lo ekuzaleneni kwakhe uzaleke kanjani ngoba uthi uNkulunkulu kukhona umbango wabantu abadala abakini bakomalume nabakababa kodwa abahamba kodwa bese bebanga lento umntwana. Simbona thina kodwa egula kodwa lokho eyibhedlela elokho engene ephuma. Awuhlambulwe gogo usho ukuthi kunjalo noma kunjalo yena. Namanje uthi uNkulunkulu gogo kodwa akubuye ngelinye ilanga kodwa limtholele umNazaretha omhlophe angithi Jehova gogo ezenkonzweni la sikhonza khona kwisithelo sika Jehova kodwa naye azokhulekiswa ngithi Jehova gogo. Wathi uNkulunkulu kukhona kodwa into efa esisuse phezulu kwegazi lakhe kodwa sisusa umbango wabantu abadala. Uthi uNkulunkulu thina singaze sibuze sithi kubo kababa wakhe abamhlawule ngani ngoba kusibona thina kodwa lo mntwana edlule emhlabeni kodwa ngabe sithina asimphulukise
kule dalo lezi ezibanga lomntwana zakini kababa wakho nedalwa zakaMalume kini kodwa simbiza isibongo sakubo kanti ingane yakho le izala yona le umzukulu wakho umfana yena noma uyintombazana ngoba thina simbona eyintombazane kodwa nakhona kodwa ehlupheka kabuhlungu wathi uNkulunkulu singaze sithina yini le shoda emzimbeni wakho ngoba simbona thina eshodelwa amaphathi omzimba thizeni nengabe sithi naye khona manje ngathi odokotela bangathi wena gogo awufuni isibindi noma awufune into ezomenza ukuthi asize simbona kodwa thina into eyigazi lakhe lihambe bese lima igazi lomntwana lomncane ngithi Jehova gogo awuhlamuluka uyakwazi lokho yebo ngiyakwazi gogo anibuyise nani kodwa nimbuyise nimlethe esontweni wathi uNkulunkulu umbango lo wabantu abadala ngithi Jehova wathi uNkulunkulu thina singasingamhlomisa kodwa umNazaretha omhlophe wakashemba ngithi Jehova simkhulekise ngawo kodwa naye uzohamba bese yasinda ngithi Jehova gogo wathi uNkulunkulu kodwa ukuba bebenamandla abakababwabo bebezongihamba beyomhlawula ngithi Jehova gogo bese bayamthatha bamphulukise uthi uNkulunkulu nani umsamo wenu awukho right gogo ngithi Jehova wathi uNkulunkulu nini umsamo wakababa wakho awukho right wathi uNkulunkulu nawe singaze sifuna into umshado wakho sithi thina ingakho nento umshado wakho hambe kodwa iphele singazi nathi iphela kanjani ngithi Jehova gogo hayi gogo buyisa uNazaretha omhlophe nimlethe umntwana kodwa simkhulekise mayephume esibhedlela uthi uNkulunkulu uyobe seyasinda naye kodwa nimthumele endawo elento ezithunyweni zebandla ngithi Jehova kodwa abe umuntu okhuselwa izithunywa zebandla ngithi Jehova gogo wathi uNkulunkulu akanalutho kodwa ilezi zinto lezi zabantu abadala kodwa ezambe bese ziyambamba abangaboni kahle bazobe bathi bona kunegobongo kufanele alidla ngithi Jehova bese sithi hayi khona manje baphinde babika inyoni bathi unenyoni enkulu bese sithi hayi khona akuyona into eyinyoni le kodwa yilento abantu abadala abahamba kodwa beyibanga ingane encane sengimile